Omdala bambeka icala ngezembatho. Omncane icala libekwa umelusi ubekhamsephi ingwe evula ijadi emadlelweni. Umenzi uphenduka umenziwa onecala kanalo icala. Udidiswe imizwa besiphungela. Ngoba nalaba abasizalayo ibona abasiphosha uphathi bathi siyasicelela uma sigqoka izembatho eziveza amalungu omzimba bethi asifihle singakhona ukukufihla bekhohlwa ukusifihla ngoba nani ninakho ukusiphosa uphathi nibanike igunya lokuphendula imizimba yethu idili likamkhipheni uma nisifundisa ngokuhlonipha eyethu imizimba nifaka abesilisa. Ungavezi amathanga phambi kwamnewenu. Fihla isicubu khona uyihlo. Mhlampe ukube kwafundiswa owesilisa ukulawula imizwa ngaba sikho la. Ezilawula imizwa. Umuphi lo muzi engangiyovusa ngilisana ngisafunda ukuloba ngingakwazi nokukwazi ukuzilwela. Ngisakholwa yikho konke okushiwoyo. Umdlalo lo. Uyihlo nonyoko bayawudlala. Uma uthula uzokhula ube intombazane engaka enhle njengonina enamandla njengoYesu. Angithi uyakwazi ukugcina imfihlo. Imfihlo. Imina esithebeni kugeleza uphawu lwenhlanzeko yomphefumulo emlenzeni. Umina engihlamuka emzimbeni umgqagqo wami nokufa. Hawu. Kanti nomphefumulo uyakwazi ukuphuma emzimbeni ongesenayo umnini. Sikhule sizenyeza uma abamsulwa besigqaja ngobumsulwa. Sinyanya uma besibuza ngesela likamama inkomo. Wena hongalikhomba emabaleni iqhilo kuthiwa sisula izinyembezi masikhala bethi asihloniphi masifunda ukuzimela ukhwantalala sinalezibhedlela besonke izandla masineke imizwa Bethi sifuna ukubukwa masifuna ukusikhulula bekhomba isango uma sifuna ukuphumela obala bethi sifuna ukunika amahlazo omndeni obala. Undodana ofohle esibayeni sakonina lo bexiba abangagqiba bengamthishile nangoswazi usikhohlakali. Eyi ngoba thina singamantombazanyana nje. Sikhule sifundisa indoda iyahlonishwa, othele ngenyongo engabuyi ekhaya ehamba ejubalale kwamfazi ongemama. Mntanami, udlale noma kushisa, kuyashisa emendweni. Indoda iyahlonishwa, umuntu wesifazane uyathoba, awukho emshadweni. Uma ekulimaza uwena onephutha, uma ekubulala uwena obunecala, uma ekunyukubeza cha akulona icala, unecala kanjani? uma ethatha okungokwakhe. Ngumuntu wesifazane. Ukuzalwa kwami ukwanda kwesikomo esibayeni sikababa. Umame uphenduka umelusi ze ngingabheki ehlane. Ukuzala kwami ngisekhaya kuliqhilo ngehlisa isithunzi sikababa. Ukuzalisa kwamnewethu esekhaya khombisa ubudoda bamshayela izandla sebenzile undodana wandisa umndeni.